Nanti ihlathi. Sanibonani nonke sizwe sakithi, sanibonani bantu baNkulunkulu. Sanibonani, sibingelele namadlozane enkani angafuni siphumelele. Sibingelele nawo ke amadlozi la libele nje uqobo ke angafuni ukusibikela ukuthi asisukume senzeni kanjani. Bese sibingelele namadlozi abudedengu akwazi ukusivumela ukuthi singene enkingeni ekhona. Ihlathi ke likamadlubulundela leli engikulo ke namhlanje na. Ihlathi likamadlubulundela. Ihlathi likamadlubulundela indoda ehlezi idakiwe. Dlubulundela madlubulundela buka lana. Ihlathi leli likamadlubulundela. Indoda ehlezi idakiwe. Ihlathi likamadlubulundela ke indawo nje ofika uze kuyona wena uzocela konke okufunayo nalokhu okubona ukuthi ngathi kukumise kabi. Uma ufika nje la ekhaya uthi cha mina ngicela ukuba ungiyise ehlathini likamadlubulundela, ilapho kokwazi ukufika nanoma yinini khona. Okuningi zokufihla bakithi ila ukwazi khona ukufika uzoyicelela phezu kwey'nsizi osuke ubhekane nazo, phezu kwey'nkinga zokwaliwa, phezu kwey'nkinga zokungaganwa, phezu kwey'nkinga zokulahlekelwa imali. Angeke ugcatshwe lana. La ngiyakufaka nje emabhavini akhona bese uyeza kuzocela ehlathini likamadlubulundela. Yini umadlubulundela? Ukwenza into ngenkani uyadlubulundela, uyaphunyuka bevalile, uphunyuka bekuphethe. Ihlathi likamadlubulundela ke leli asikaze sasiveza. Angithi ke sesiveza ezinye izigodlo kodwa ke ihlathi likamadlubulundela asikaze siliveze ngoba lihambisana nezinye izigodlo ezo-6 ezikhona la ngaphakathi ehlathini kanye nedamu legazi noma idamu elibovu elivutha amalangabe. Kodwa ke namhlanje sizokhuluma ngehlathi lakamadlubulundela ukuthi mina nginayo inkinga kumuntu osuke ethi amandla anginawo kodwa ngiyafisa ukubona impilo yami iphumelela. Ngiyafisa ukubona kukhona okukhanyayo empilweni yami. Ngiyafisa ukubona kukhona okwenzakalayo. Wamukelekile-ke ukuthi uze ehlathini likamadlubulundela ngo-2,000 nje 500 rand wakho, 2,500 uzozicelela wena. Ngunike lo ngunika khona ucele. Asibizi kamagama abantu la ngoba kukhona abanye abantu bethi mebexabane nabantu bese ubiza igama lomuntu wena ucabanga ukuthi umuntu ongihlukumezayo nguye. Ngiyacela ngiyaxwayisa lokho ngoba la ehlathini kamadlubulundela makwabiza igama lomuntu nje wena uthi hayi mina ngiyamsola umkhize, kuvele kuhambe wena, kuhamba wena uqobo ngoba nawe ungumbulali. Kanti la ehlathini kamadlubulundela thina siyacela sithi sicela bonke abamelane nathi left and right, bonke abamelane